Bantu bakithi ngezwe omunye athi kanti enyangeni yamacala na kwa-Lifetime Solutions azikho iwasho. Akukho lokho bantu bakithi, iwasho zikhona kwa-Lifetime Solutions. Zikhandwa yimina ngezami izandla njengomkhonto bethi inyanga yamacala. Sikubaleke kakhulu ukuthi asaccomodate wonke umuntu. Njengoba ngihlala ngichaza ukuthi masingabantu asifani. Kunabantu abasebenzelwa imithi, kunabantu abangasebenzelwa imithi. Kunabantu abasebenzela iwasho, kunabantu abangasebenzela iwasho basebenzelwa yini imithandazo. Ngempela kunjalo. Ukhona umuntu uthi makathandaze bese kwenzakala izinto. Futhi kube khona futhi abantu abangasebenzele lokhu kuthathu. Simchithe ihlahla uJesu umuthi. Simchithe iswasho. Kumchithe ukuthandaza. Kodwa athi makayokhendla ukuthwala bese kuthwala kamvuma. Kunabantu ekulotshiwe kwabekwa kwacedwa ngabo ukuthi kumele beze bathwala ukuze baphumelele. Singabantu sihlukahlukene ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Njengoba singafani emhlabeni wenyama, nasemhlabeni wesimmoya kunjalo asifani. Ingakho uzokwazi ukuthola umuntu ontsunu ngokwebala, uthola okhanya ngokwebala, uthola nethambo uJesu omude, uthola umfishane, kanjalo. Kukhona uthi makadle inhlanzi imvezi alisho, khona uthi makadle inhlanzi ayamenzi lutho. Konke lokho kuyimpawu zokuthi asifani. Nasemhlabeni wesimmoya futhi kunjalo. Nokwelashwa anyeke kufane. Ingakho ninokuphathwa iflu nibathathu kodwa ama symptoms avela ngafani. Ugcina ukusuka ukuthi kuyini lokho kuyisifuba. Omunye abe nama running nose, omunye akhwehlele, omunye angakhohleli futhi ngaba nama running nose kodwa sithokota yakhe ibhlungu la. Konke lokho kuyisifuba. Kodwa kuza ngendlela enjani ezahlukahlukene ngoba nathi asifani. Kubalulekile ukuthi liqikelele futhi nikwazi lokho ukuthi masingabantu asifani. Ungaboni umngane wakhe ezekima uzofuna impande ethile ngamnika yamsebenzela bese lawo uyafika uzoyifuna. Uma ngujuza ekusebenzeli bese uyathukuthela. Masingabantu asifani. Iqiniso kumele silibe ukuthi anyeke sifuthi sifane. Kunomuntu ongavuma isihlahla uJesu umuthi, kunomuntu ihlahla simchithayo kodwa uvuma iziwasho. Namuhla nje ngenyanga yamacala ngiphathele iwasho zethu ezehlukahlukene ngithathe izimbalwa ziningi zehlukahlukene zolibile nginibikela zona kancane ngoba nje ngiphathele izimbalwa. Asicale lapha. Sicale ngalisi. Bantu bakithi mawumuntu esikhathini samanje awugezi ngamanzi aclean, akusagezwa ngamanzi aclean. Mawumuntu bolugeza ngamanzi angcolile. Hayi angcole ngesibi kodwa angcole ngesihle. Mawumuntu bolugeza ngamanzi angcolile akusagezwa ngamanzi aclean esikhathini samanje. Lesi kuyisiwasho bantu bakithi uyasihlukuhla ngalendlela le. Uyahlukuhla ngalendlela le. Bese uthele ivalo ezintathu emanzini wakho bese uyageza. Ugeza kahle ngamanzi ngensipho as usual vele kodwa lamanzi okonjani sowajani sowangcolile sowafaka istate soft manje sekuphila sowafaka istate soft manje somzimba njengoba naye ubedla sokukwazi ukuziwasha bese uyaziyakaza nalapha makube njalo emuntwini ogezele endishini emebhavini angakufaka once ageze kanye neswasho sakhe sesikhona emanzini afaka insipho ageze kube kuhle acede kodwa ogezele eshaweni angageza ngamanzi ngensipho aqede eshaweni athi makaqedile afuna ibhakede afake iswasho sakhe ivale ezintathu lezi bese yakaza ke manje kuze iswasho lesidlule emzimbeni akusagezwa ngamanzi ahle esikhathini samanje. Lesiswasho lesi sisebenziswa abantu bonke, abantu besilisa nabantu besifazane, abancane nabadala, asinabungozi nobuncane. Kuyiswasho esivula inhlanhla ngendlela zonke ezahlukahlukene kuze ube nogazi mawumuntu. Uthandeke ungafika endaweni unyanywa abantu, ungafika endaweni amacala kulandela ungawazi ukuthi wenzeni sekuthiwa wona wenza ukuthi bakufanise ngemikhuba emibi abantu. Umunye angakwazi ukwazi kodwa akudobhe makakubona. Kube khona izinto ezimbi ezizakala phezulu impilo yakho zikugwema lokho okunye akudingi umuzi noma istress, kudinga ukuthi uhlale uhlambulukile ugezekile nje mawumuntu ube nogazi. Abantu bakuthanda, abantu bakukhanukela into ezinhle, abantu bakujabulele. Ungagezi nje ngamanzi ngensipho nje kuphela bese uyahamba especially uma umuntu wesifazane akusayenzwa lo ngisho insizwa sigeza ngamanzi angcolile kumele uhlale unogazi abantu bakujabula ufika endaweni bakujabulela abantu noma uhamba kube khona bezobhluku ungasimama bathi ayivele makahambe akufunekalanga lokho iba nogazi uthandeke abantu bakujabulela abantu bakuthande. Iswasho lezi asebenzisa noma ngabe umuntu omncane noma ngabe umuntu omdala even ingane ezingamaswana asinabo ubungozi iswasho lezi. Uma ngabe uthe uzala ingane bese kwaphuma nangasemuva phuphabe nangasemuva ingane uyayigeza leswasho lezi kuze kusukelela chilo leli ya ingane ingabi nento engathi isigcwagcwa ingane yakhe ikukeka abantu bayajabulela ingane yakho ingane yakho mayikhala kungazi kuphuma umuntu endlini eyokulanda ngaphandle asingane yakhala maphuma isahlabe sakayiphethe ingane yakhe ikukeke ingane yakhe ijabulileke kunengane usima uzibuka noma uhlele ekhumbini uma zikhala uvela udineke kube ngathi ungazibamba uzilahlele edongeni. Lezo ngane lezo sisuke zaphuma bese bazimosha nangasemuva.
kubalekile ukuthi izingane zigeze kusukela lathunzi lila noma ngabe umntwana noma ngabe umncane iwasho azilizi hlaleni nesosho sakho ugeze unegazi uthandeke noma ushele uqonye noma umuntu wesifazane uma uphumile ungaphuma endlini uyemola uziyobuya ungashelwa ngento insizwa noma ngabe yodwa kuyichilo konke lokho kumele ube nogazi abantu bakujabulele uzwe nokuthi cha ngiyaphila iswasho lesiyatholakala namkhonto bezisa enyanga yamacala. Thokoza Khehla njani? Thokoza Khehla. Thokoza Khehla siyaphila nathi. Yes. Nemibuzo mayelana neswasho leso siphathele sona namhlanje. Umbuzo kahle kahle ebenginawo oqala bokuthi usebenziswa nayi noma ungakanani kodwa ke sengiphendulekile lapho. Umbuzo wesibili ukuthi iswasho leso siphethe esandleni sakho usisebenzisa noma isikhatsini or any time of the day asikhethekanga ukuthi enza ntambama noma ekseni noma emini noma isikhatsini engayingakhini la ngokwazulu. Thokoza muhle umbuzo wakho. Iswasho lesi akhethelekile ukuthi usebenzisa nini. As long ugeza, uma uzogeza nje uyasifaka. Uma ugeza kanye ngosuku uyasifaka. Uma kwenzekile ugeza kabili ngosuku uyasifaka. Uma nje ugeza ungagezi ngaphandle kwaso. Okay, Khehla ngiyabonga sengiphendulekile kuleyo. Thokoza.